egameni lenkosi uJesu. Isibingelele sithi uKristu inkosi. Uyabusa. Bazalwane ngiyabingelela. Amen. Isibingelele sithi uKristu inkosi. Noma nihlele ematafuleni awu-round. uKristu inkosi. Uyabusa. Lela tafula lishomo leliyana. Uzohamba ngokakhumba ngempahla abayigqokile. Bazalwane uKristu inkosi ematafuleni. Uyabusa. Angezwakala bazalwane uKristu inkosi ladies ematafuleni. Libahlele impela kodwa uKristu inkosi. Uyabusa. uKristu uyabusa bazalwane. Singasho kangcono kunalokho. Haleluya. Amen. uKristu inkosi ngapha libahle kakhulu. Uyabusa. Amen. Amen. Usenjoliselile umfundisi bazalwane is not our fault. Nathi besisangene nje because la isime khona ngicabanga ukuthi imoto sezingeza zizofika nasport kanti bese 6 kilometers away to 10. Kwafika kwasitaka sabona siyoqeda 2 hours endleleni singazi ukuthi kwenzakalani. Sesize sibona amasuka ukuthi okay problem beyilana bekungethina bazalwane besiyeni kahle kakhulu. Amen. But angazi ukuthi kwakwenze njani ngawuphawu lethi all things work together for good. So uma nje kungasahambanga kahle sivele sithi all things work together for good. uNkulunkulu uyazi. Mhlawumbe ithina bekufanele sihlangane nengozi kodwa lesingelo sisebenzisa kwakwayisafika sabisa zabama ukuthi at least sifike sisafe. Noma ngabe sifika late kodwa sifike sisafe. Amen. Kulesi sikhathi esisele naso sizosebenzisa so. Izophuma ngithethe lapha njani thina sengidala. Mina ngithetha noma apha ngifika khona. Ngithi kumenyiwe nje vele ngifike ngithethisa abantu. Amen. Siyabonga kakhulu ladies asibonge kumfundisi nakumama to allow us ukuthi sibe nale session. Asibonge ukuthi nje phakathi ka-conference siphiwe lesi sikhathi ukuthi ake sixoxe. Asishumayezane lithi siyakhuluma. Uma umfundisi ungakhiwanga ungazange kupindwe this department ebandleni usuke ungenalo ibandla. Because abantu abakhibanje laba abahleli namhlanje uma ke bangazange basetshenzwa because kuwo okunye ukuthi bashumayeziwe kodwa kubuye kufuneke ukuthi basetshenzwe ukuze bazokhipha lento okufanele ukuthi bayikhiphe. Sizozama-ke isikhathi sethu sincane bazalwane. Ngizophinde ngicele futhi mfundisi ukuthi before ngivala umnyango wokuphuma ngiye ngaphandle kusengiwuvala lo mnyango wokuphumela nje ngaphandle kuthiwe ngi-invite-iwe sengiyawuvala lo mnyango lo. Nabahlelayo ofisi ngitshelile ukuthi valani manje iminyaka seyibemine kakhulu. Uma kukhona umuntu ofuna lento kaNkulunkulu uzoyilanda la ikhona. Uzofuna indlela aze afike ayikhonze. Kodwa mina sengiyema ukuphuma mfundisi. Ngicabanga ukuthi ngizwakala. Awuthi ngisho ayina proud lento. Sengiphume iminyaka e-40, ama-41 nje. So sengiyangena ukuphuma. Uma amafutha emechora awafuni ukushayiswa umoya. Kodwa kufuneka abantu abawadingayo basondele kuwo bawakhonze. Asefuna serious kakhulu. Because manje it's not about preaching. Mashumayela from age of 19 years. Shumayelile.
Kodwa manje sekufuneka abantu abaserious ngento yasezulwini. Abazozwe ikhozi angazi ukuthi ngapha ngoba ngimixile ngapha ngimixamazulu namaswati namatsonga ngihlanganisile. Khona into esezulwini esithi ukuthamela nokuvotha. So kuhamba ufike isikhathi sokuthi nansi into kaNkulunkulu sekufanele sisondele, sekufanele sikusebenzele thina ukuyithola. Ngiyangizwa bazalwane, sekufanele siyisebenzele thina ukuyithola ukuthi sifike kuyo. If it's milk, ithina kufanele siye siyosela, ithina kufanele sibenefite. Ngiyangizwa ngendlela. So before ukuvala nomnyango umfundisi, ngihalela into yokuthi mhlawumbe noma ibandla lokugcina kubantu besifazane ungabi kunomunye umsebenzi. Yabona kube izolo uma ngibasebenza ngibasebenza Friday the whole night akulala, ngibasebenza ubusuku bonke kusekuseni. Makusa namhlanje ekuseni sihambe siyophumula silale bese siyavumelana ukuthi siyabuya ngo-4 Saturday bese siqedela into esigcine kuyona ekuseni. Usiphe neSunday kube abantu besifazane maye khona umuntu kokuthi nje uzivakashele uze yithi, ngoba la ebusuku kufanele ngibe ngihlukanise amagruphu, ngikhiphe abashadileyo babele laphana. Ngine-crew engisebenza nayo uma ngisebenza umuntu wesifazane. Ngipha abashadileyo abasenamadoda, ngipha asewafa amadoda, ngipha abangakaze bawuthola umshado, iyouth esiqinile, iyouth encane, ama-teenager, Sunday school. Cause lezi ngane lezi ba-Sunday school emhlabeni zasemakhaya angizazi. Mina masengiqedele umsebenzi lenze i-report mfundisi ngikunike yona ukuthi kodwa nabo abantu uhleli nabo. Laba bantu babona begezile bebahle bayopha abantu. Ngikwazile ukubasikena nokubona ukuthi nakho amangqondo abo ngesikhathi ngihamba phakathi kwabo. Laba bantu hleli nabo nje bayakhala bayalila lana phakathi. Kufuneka lonto siyifumane siyithole, sithola ama-roots ayo. So abanye abantu sibona i-behavior kanti i-behavior inama-roots esuka kuwo. Kufuneka siyodila nama-roots siwathole, ama-roots siwadonse ukuze sikhiphe umuntu ophilayo. Bahle kabi uma bemisha, kodwa ngoba ngingabona ubusuku tshela kushiya lebandla elizobe lisetshenziwe laphila. Ngiyazwakala bazalwane? Ngicela ukubuza ukuthi ngiyezwa ukuthi ngithini. Asikwazi thina as abantu besifazane asikwazi ukuba nje ne-session nje lena nje iyangena kwi-Thanksgiving le-session njengoba nibahle ni-high-tea fake igqoko lisematafuleni. Ingena kwi-Thanksgiving but ayingeni entweni mina engifunayo nomuntu wesifazane. Laphana mfundisi basetshenzwa ukuze kwehle amandla, kwehle i-deliverance, uqhume. Ngiyakwazi ukulanda ugogo owadlwengulwa ongakaze akhulume ukuthi yena wadlwengulwa emncane, njengokumkhonzisa nje esewugogo ekugile yena unenxeba lokuthi wadlwengulwa umalume wakhe emncane. Mina ngifuna leyo nto. Khosi leyo nto kufuneka sikhame ubovu sikhiphe uqu ukuze aphile, bese simelekelela ukuyivala leyo nto kuyifamily yakhe ukuthi into yokudlwengulwa eyangehlela ingabehleli abazukulu bami. Ngezwakala sidile
ngisho lento uyaphuma ekubeni umshumayeli. I'm not a preacher, not anymore. Kodwa kufuneka ushare ama-experiences akho to help. Ngicela zinganibophi lezi zinto lezi ushiftise isitulo ubheke kumina ngoba ngiyophuka iy'ntamo ngoqeda nisonke ngimina. Kanti kwalo ngomthetho wamamendela amaphebezi ukuthi hlala likasha. Shiftise isitulo uhlale comfortable, spend knowledge, uhlale comfortable, usebenze inhle abantu besifazane yokuthanda it's good, but lento engena kuyo ithi ngibuke enye into la ekumukeni kahle umuntu okhulumayo i-connection usuke ufuna into kaNkulunkulu uyiphume uyingene kuyo. That is why sithi akungamele ubani phambi kwabantu ngoba abantu ba-inhale umoya womuntu omephambi kwakho. Uma umuntu emile egcwele ukungcola, egcwele ubulesibhemi, egcwele utshwala, egcwele amanga, uzophefumula lezo zinto ayizibekile. Ayenzi amen ngizwe. Ayenzi amen lapha ngizwe. So uma ngabe usebenza kwi-age engekuyo angithole ukuthi mina ngimdala ungithatha kancane uthi mina ngimuhle ngizoba kuhle kuzobuya inkosi. Amen. Izintanga zethu azisigqoki lesi sicathulo lesi sigqoke mdala mina ngiqualify pension ngokwahulumeni. Ngiyakubiyela nje ukufike lo uyakwaZulu ubuyisele eceleni. Sekufanele ukuthi ngishare nabo ngifundise ama-experiences ngadlula kanjani kwi-divorce. Because nayo leyo experience and akayenzanga uNkulunkulu just for fun, futhi akayenzanga uNkulunkulu esengizonda. Wangenza ngakubuza uNkulunkulu ngaphuma kusebusuku ngo-11 ngaphuma ngami-18 ngathi kodwa yazi uNkulunkulu ngihalela ngathi ungangixoxela ukuthi uvumelele ngedlule kulento ebuhlungu kangaka. Why uNkulunkulu ungedlulisa yena? Wangiphendula uNkulunkulu ngathi abantu engithume kubo badlula kulezi zimo lezi ngeke ukwazi ukubasiza. Ngathi nokheke uNkulunkulu kulungile sambeke babisandla sami. Manje leyo kufuneka ngishebe nomuntu owedlula kuyo ongakakutsheli ukuthi ngathi umshado engukuyaphela. Because uyawubona umshado uyawuzwa ungena omunye umuntu phakathi kwawo ungakamboni ungenama-evidence kodwa uzwe ukuthi that is bathathu. Uyamazi umuntu wakho. Umoya wakhe usuka kuwe uyawuzwa ukuthi nayi ndoda ingifulathele ikhona. Usodinga thina-ke iy'kwayi zakhona sizokutshela ukuthi lento izwayo yiyo iyona ukufike kuyo leyo nto leyo bese sikutshela ukuthi uma lo mshado ufa ungafi wena ngenzeka ufe lo mshado ngenzeka sihluleke ukuhleka. Phela uvumela mina ngifuna ukuthi uzohleleka ngenzeka ungahleleki. Akithi siyafelwa abantu sihluleke ukuthi sibahlenge baphile. And kufuneka siprepare kuleyo nto leyo ukuthi yazi ukuthi kuyenzeka aphume umuntu umthanda. Bese siyakwakha ukuthi lisingeke ngazi nanoma yini yakho efayo ohambeni wenungazi. Then this is okay umuntu ke mfundisi ozothi I'm still standing. You can't just stand ungashawanga izinto. Usukala uku-announce ukuthi I'm still standing. Kunezinto oyikhobayo owedlule kuzona ukuthi ngakudlula futhi. Sibonile sesiyabala ukuthi sakulinde sawela ulwandle olubomvu sawela iJordan sakuphunyanga uNkulunkulu ehambele we need time ngoba usuke kufuneka ufundise
ngiyale ministry ngifunda i-Arise Daughter of Zion and Sons of Isaac. Ngaba nesession ebusuku ngikhuluma ngayo into engena kuyo yonke into yokuphila. And lawula issues engiwathathe kulabo bantu besifazane i-most yabo asebantu afike eParliament. Can you believe? Because banama issues ukuthi ngangiyi-principal ngavele ngakhishwa ngendlela engayi-understandanga. Akuzange kube neqiniso kwathathwa omunye umuntu wafaka endaweni yami. Kufanele sidile nalezo zinto singekho kumoya. Kufanele sidile nezinto zokuthi ngishonelwe ifamily yangikhiphe endlini yendoda yami. Sidile nalezo zinto and those issues ezika-justice kufuneka ngiyithathe ngiye nazo eParliament. One of the things eyokuthi naNkulunkulu esinikeza umuntu ona esingakwazi ukuba khona. Sinama-issues alengayo abafelolazi abangahlukaniseliwe ngokuka-justice and kuwesi manje noma ikhona i-letter of authority or letter of executor or noma kukhona i-will umthetho wase-South Africa uyakubamba ungayitholi intoza. So those are issues. Yabo manje siyabona ukuthi manje besidinga le pension. Sengathi bengabasebusuku ahlale nathi kanti the whole night izinto engithathile ngithi ngingane lezihlala nazo zasande school anizazi. Uma sengisebenza ebusuku bese ngithi azingixoxele ukuthi isikhathi esiningi uma ngiphethe ifoni zenzani zibuka imikhuba yomcansi. 7 years. Wena ngisho ukuthi ngingelusi amafoni azosidestroyela isizwe sinabo abantu baphelile. We need to sit down and talk, ladies. Kufanele cabanga umfundisi ngicaba sengiphumile noMadam nabantwana nijiya e-restaurant ngifuna a-quality time ne-family. Uma nje ngiyabuka mangila endaweni zokudlela abehlala nje phansi womuntu udosa ifoni yakhe udosa ifoni yakhe. Then I ask myself bayaphi labantu nabo? Because nasekhaya wonke umuntu ubheka ifoni yakhe. Sesiphumile njengefamily ayaphi amafoni uma siphuma thina siyifamily? Because sonke sina ayaphi sonke kufuneka sishiye amafoni. We don't have our time because amafoni. Me right was I right? Amen. I'm just hoping that some way someone might be there. Why? Because uthina abantu bavula iBhayibheli. Ngoba bona bephethe amafoni usho ukuthi bavula amaBhayibheli kanti baku-WhatsApp, baku-TikTok, phakathi emuzweni. And enkonzweni asisenabo laba bantu okuthiwa amagosi. Laba bantu abahamba phakathi kwenu ngesikhathi enkonzo abaningi ukuthi niyakhonza ngempela yini noma niyadlala. Asisenabo labo bantu ngaleso sikhathi and basho ayazi ukuthi ubambekile njengoba nawe nje uphethe i-iPad yakho nabo-ke baphethe-ke bakungena kuma-WhatsApp bakhuluma nabantu babo kusenkonzweni. Asinaso isikhathi esiyiquality noNkulunkulu. Ebenginawo kuma-session ebesinawo besinomuntu oqoqa amafoni. Ngicela uqoqe wonke amafoni beka isikhafu sami phansi afake la wonke amafoni. Ungeze ukhala foni ngeke ubabika umuntu ophendulayo ngeze ubabika umuntu odistebhekayo. Fake wonke amafoni ahamba ngifake emotweni yami ngikhiphe amafoni akumuntu oyedwa. Masiqede session because ngifuna inqobo yabantu ibe kule. We are doing isikhathi la unikeza 100% wakho kuNkulunkulu. Because I'm telling you, akawutholi indlela edizayinwe ngayo ifoni yazokuthumba ingqondo yomuntu leyanto. Ifoni ukuyizwa evaporate like caution ekhanda lakho. Ifoni bizinga show ukuthi ngakhala uvela uzokwazi ukuthi ifoni yami uzoyenzani
Amen. Sihambo olude ke siyofika eyintweni ezi-dangerous ezizwa ifoni emzimbeni yethu. Awukwazi ukuphila nalama waves esandleni sakho day and night. Ngizwa ngithi these waves are too strong for your body. Manje ingane zenu zilala nawo nomile because lapha ekhaya kwakho awukho umthetho othi uyalala ngicela ama-gadgets wonke la ekhaya angene kwi-safe angene ku-main bedroom. Why wena ufuna ingane ilale namafoni? Uthole ukuthi lezi ngane zimele Ziana yangitshela wena ngazama yangene kamaro le ngane so sethu ngoba demoni phenduka kama satanists ulele ngone ngane yini sephizo Satan ngani ziyachela ingane kangigelo kamaro le ingane uyayicheka uyicheke njengodokotela ucheke i-heartbeat ukuthi ishaya kanjani ucheke ukuthi lo muntu ukhona yini noma ngisele ngengobongo lo muntu uthathile. Awulali umuntu wesifazane kuze kusekuseni ulele uhona kunabantu abancane abakhona endlini ngoba bathunjwa ngama-satanists ulele ucabanga ukuthi nabantu namagogogo abantu bahlala ngaphansi kwamanzi. Uyamcheka umlalelo ephefumula umlalelo ukuthi ukhona kahle uyazi uyamcheka umntwana bese uyathandaza abanisini kahle ngegazi likaJesu ngibekele esandleni sakho bese uyahamba check insana check intombazana ucheck ukuthi angithandisanani na angifani nakusakhula silala ko-round urono wodwa vele nogogo no-antila mawujumisa amadolo ebusuku ashayelina intombazana ilani kanjena ngisele imikhawula yezinto ngoba ulele bedroom yakho unaphana kwi-bedroom yakho lala bekokumisa amadolo kwenzeka nje nawe futhi ulele nalophuza amanzi siyasizana njalo ethi bazalwane kule into yethu abantu besifazane sisuke sidinga ukuzokwakhana sidinga ukuzosizana. Uyacabanga ukufundisa ukuthi uma bezindaba ezihlukene kangaka khona laba abathi ngase ngizoshada yavele yangijikela ngihamba yawuthatha ukhazini wami olunye udaba lolo nje kufuneka sikuhlanele ukuthi awunothanda ukhazini wakho sikhulume ukuthi nakalotshona kodwa angishadanga kuhle entombi kangaka elotshona ntombi yebo kalotshona bagcina ngangashada sikhulume sifika kanjani kule deliverance. Labo bantu banama-experiences babuya kubantu yes abatholanga bengcwele laba bantu babuya kubantu nalabo bashadile uke waba nomuntu before loyo uke waba nomntwana ushadile kodwa unomntwana omunye wakomuzi ila kanjani noma isho sithi abashoniphi nawo uma singawa-address thina nani. Ngitshela enye ingane zami intombazane ngithi lalela hambe uyoyithandazela kwento engekho-right-na wena uhamba nedimoni lele liqeda amadestiny abantu elawuboni leli dimoni awuze uthakathwe uqede lo muntu uxoshwe umuntu emsebenzini uyixoshisa wena ngenxa yokuthi wena uboni idimoni ukuthi kune dimoni elihamba la eduze kwakho elidla amadestiny ngekufike nawe yakhona. Ngithi kuye kungenzeka wena ukuthi wena wahlangana nomuntu wesilisa ezweni lakho lokujona laba bantu besilisa abakwaziyo ukubona inkanyezi yakho la kuwe bakubona ukuthi unekusasa elihle kakhulu bayintshontshe. Ngiyazi ngithoka kanjani kunabantu besilisa kanjani emhlabeni aza kuwe
onempumelelo, nawe business lady, nawe umuntu embethe idignity, enze kuwe azohlangana nawe umzimba athi uyakuthanda, kanti uzomtshontsha impilo yakho. Ebese kushiyela udoti wakubo weqalekiso. Sabantu abaningi besifazane abathi ngiyasala akuhlangani. Esisithi akesicheck izolo ukuthi izolo kanjani. Makakhumba umuntu athandana naye owalala naye for the first time unamathekisa u-8 loyo muntu loyo. Hey wena silimi inhlanhla yakho nansi yana. Wathatha impilo yakho loya muntu. Wanihleli uthulula uhleli udaba istori. Uhamba namathekisi uyakuthi drive imoto enkulu. Wathatha kuwe leyo ngoba akuzange wemtshele ukuthi njengoba wena unesibeleletho kubaluleke kangakanani ukusigada. Angithi isibeletho siyareceive. Isibeletho asireceive abantwana abanamakhanda kuphela. Isibeletho sireceive yonke into esihlangana noma yini. Uma kufanele kuzalwe into emhlabeni kudingeka isibeletho somuntu wesifazane. Ufuna ukuzwa ukuthi ngiyabizwa yini? Ngithi mina conceive noma yini, noma yini. Uma ukhuluma amagama kuwena incane, kube khona umuntu lapha ekhaya kini othi lethembe lesibeletho sengane sivalele. Uhambe wena wembethe into ethi yinto enjani. Kodwa khona intombazane nje okwenze njani kufanele umfana wena isibeletho sikani. Izwe intombazane ihambe le-reject u-attractwe yizwe labafana. Yachalwa ngobudedengu kuyifamily yakho, ukhule ungabi nabazali, ukhulele kwa-anti, u-anti wakho angakuthanda besekuthanda iy'ngane zakhe noma ungenza kahle kanjani. Wena kodwa ngeke akunikeze u-100%. Kuloyo muzi okhulela kulo ku-check ukuthi vele nekube yikuthi noma funda nekube yilutho wena. Uyeke leyo nto ungadili nayo wena. Yokubamba leyo nto. Because amagama angena to your womb. Uyabona ngifundisa ukuthi sidinga ixesha elide kanjani. Funeka sidinge nosisi laba asebekhulile. Usiqalisile funeka siyikhulume sisho nje ukuthi iy'ndaba zakho kefela useyishadile zonke. Let us face the truth. Kungenzeka ukuthola umshado kodwa usuyothola idivorce. Kufuneka ukwazi ukuthi ushada nedivorce ushada nenkinga engakanani. Kungenzeka uthole umshado kule age okuyo. Kwasekane yakho seyashada yadlula. Kungenzeka uthole kodwa usuyothola indoda efelweyo. Sisixoxa ukuthi udaba lwey'ngane zendoda yolumela yini. Uyokwazi yini ngoba uma leyo ndoda iney'ngane eziwu-5 nabanye wena abawu-5. Safuneka sixoxe lezo zinto nabantu besifazane. Sixoxe sikufikisa kwi-maturity ethi ungazimishi impilo kuNkulunkulu ekuvulela a-second door. But be prepared and be matured. Yiba ngaphezulu kwesimo. Usiyogana indoda efeleyo fika u-matured. You are not again, not anymore. Ucabanga ukuthi bangangogana kuba umthweni eney'ngane ey'ndala phambi kwami kuyingane kabakumthweni zindala bengafuni umuntu oyingane abhayisana leyana. Lamhlanje ngokungethembisa ukuthi uzoyimela kanjani lento ukuthi manje lezi ngane kufuneka zithi ngalimi. Ngilingana noka-4 ey'nganeni zikabakumthweni. Angilingani no-first, angilingani no-second, angilingani no-third, ngilingana nalo yilo esizalwa naye. Ngizogana kodwa ngawo.
umshado lo tholwa leyo. We need time, ladies. We need time and talk and help each other. Sihambe mfundisi. Ngithi ihloko nje. Yabona ukuthi sokumanje njengoba nomgwaqo kabezele nje sekufanele ngivale ngoba siyabuya ususize emvuselelweni. Yabona. Sihambe ladies. Sizongena entweni ethi nanga amadoda ngathi akhonyana sala kwe-COVID abafazi bawafa. Of property. Shada para kuzojabula. Oh, it didn't work. Shadi moto zengalo shadi se ingengalo shadi simane kan kusuku phela isigidi. Kodwa laba sebakula kulini abasangani ngoba kamkin ngoba vele sisana nangaphendanise. Bathi mana banathi bona athi nabantu Amen. Sinama issues ufundisi abantu bayeni balekade besebenza nabo bayasebenza indoda isishonile uhulumeni usabs udlala ngabo especially kwahulumeni kodwa phakathi Department of Education hlaba ngabafelokazi into ngakazi inkomo. Those issues kufuneka address uma ngihleli nabo abantu besifazana aphakamisa isandla athi kunemali uhulumeni ayifakayo okufanele ngizwele ngayo kuthiwa eyomyeni wami kodwa leyo mali imithetho ithekisana namiqede ngisalele nalutho. Those issues kufuneka address yawaqhubula lama issues yowabeke ematafuleni kufuneka ngiwabeke kuwo ukuze mina ngisizakale. Alright. Okay, uma silungisa umuntu wesifazane sisuke silungisa iphila yefamily, iphila yebandla, iphila ye-community. Kufanele ngitshele ukuze ngizwe ukuthi ngicabanga enjani uNkulunkulu. Ngibona ukuthi uNkulunkulu wayehluleka ukuletha uJesu ngaphandle kaMaria. Wayengakwazi ukwenza. Wayengafika
Jesu engahambelanga imali. Why me? Why me? Uze nalohleli naye uthi akwayive kwakufanele ku-involve umeli odabeni lokuza ku-atshiswe emhlabeni. Uqebe phela umngane wakho ohleli kuze kwakho kanti vele wami why lento why kanti why vele. Let's go to chapter 1 verse 26. Sengizokubuza ukuthi kuphi. Yini ngabantu mina ngingazi. Verse 26, Matthew chapter 1. Ukhona umuntu ongibambela nje namnandi agijime nayo ngifuna sisiqoqo udaba lwethu sifake la ngaphakathi kwalelizwe. Kodwa bengimvezele ukuthi sinezinto eziningi kangakanani ezilendisi okufanele ukuthi sifulo chapter 1. Lalelani bazalwane. Mfundisi uma ngithi ayikho into ewukuthi ube mdala. Nawe phela ufuna kuyibuka impilo nawazi ukuthi mina njani phela. Fanele nawe uyibuke impilo ukuthi nawe izinto manje ziyangidlula. Mazidlula hlelezini. Mazidlula ukuthi abantu okay nakushado ngathi ayikathi ngasemshadweni ke ngathi akungihambeli kahle. Phuma phela nawe ufune isayini wakho umuzi wakho. Kushalele lapha kini wena. Uhlale impela 40. Uhlanganisa kanjani 40 uhlele ekhaya? No umshado ungakhiphi siphumele. Nizwela lezi. Umshado ungafuni ukukhipha siphumele wena ekhaya. Uphumele nje ngoba khona indlela katshela ukuthi bona ukuthi manje sengidala ngixabana nabantu bala ekhaya. Baba khona abantu bala ekhaya bakhoti ingane zakhona. Ngicela ukuyimisa impilo lapha yana. Ngiyodela ngicheck ukuthi ngiright yini ngila engikhona. Bese uyayimisa impilo uyimele wena ungalokuminyanisa abantu singeke isidimo ukuze uzondane nabantu besingeke isidimo. Usuke uzoyihlambulule uqabane nabantu abaro uhlalele nabona. Njengoba usuzothi njena wena ukhubekile wena ukhubakayo. Uhlalele nabantu abanye umdala ngakho. Uthola ukini la ukini uhleli ukolozekani kolozela abanikazi balomuzi. Mina ngiyabuza ukuthi ayibo wena awuthanda ukuba nesikhetha kwakho. Awuthanda ukuvula kwakho umjondolo wakho. Yebo bathi sikhetha sakho uthulise klabu uthule ngathi uvale ufana kwakho ngokusanayo. Ungaze kuba umfutho umnyango uphusha ngeplanga ushipho lapha uvalisiseka kodwa kusanalo ufaka kwakho. Ngeke into zokubukela bashaka into zokubuza. Ladies, let us grow. Sengiyabaqeda namanzi bazokuphela wena. Ayikho into ewencika Hi worshippers, who can ever put it? My friend, when I'm
uhambe lapha khona abalothi ufika khona uqondane hlangane uhlanganise impilo ayikho into ekubophela ukuthi uhlala la ayikho leyo nto bazalwane lento kuyifuna impilo ifuna nengqondo yakho. Matthew chapter 1 selungile umuntu omfundelayo cela mfundele lungile sekuzonqeda bazalwane sikwazi ukulungisela imvuselelo. Ladies, kuyafundela Matthew chapter 1 verse 25. Akaze aya kuye waze wazibula ngendodana wayiqamba igama lokuthi uJesu. mama cela siyeke lapho asiye kuluka ngiyayithanda indlela ezingafani abayixoxa ngazo abavaleli indaba. Ufunda verse 26 chapter 1. Funda. Luka chapter 1 verse 26. Nazo? Ngenyanga yesithupha Ya. ingelosi uGabriyeli yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama layo yiNazaretha. Qhubeka sithanda. Entombini eyayimiselwe indoda ebizo layo uJosefa wendlu kaDavide. Ufunde uhambe ungcilele ku verse 35. Ingelosi yaphendula yathi kuye, No, funda uhambe namavesi wonke ugcine ku verse 35. ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriyeli yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo yiNazaretha. Yes. Entombini eyayimiselwe indoda ebizo layo uJosefa Alright. wendlu kaDavide. Qhubeka. Ibizo lentombi nguMaria. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophiwe umusa, inkosi inawe, ubusisiwe esifazaneni. Kepha yena wethuka ngezwi layo ezidla ngokuthi kungaba ngokubingelela kuni lokhu. Ingelosi yathi kuye, ungesabi Maria, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka uzakukhulelwa, uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu, athiwe indodana yoPhezukonke. Inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide. Yes. Uyakuba yinkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade, nombuso wakhe awuyikuba nakuphela. uMaria wathi engelosini, lokhu kuyakwenzeka kanjani njengokuba ngingayazi indoda na? Ingelosi yaphendula yathi kuye, umoya ongcwele uzakuza phezu kwakho, amandla ophezu konke akusibekele. Ngiyabonga sisi. Ngiyabonga. Into ibilapha ekutheni wayikumele. Wayifakwa yena la. Yazi ukuthi lento ngifuna ukuyixoxa. Kodwa ilamavesi lawa ayafuna ukushumayelisa. Inamandla amaningi. Kodwa bengifuna nje ukuyixoxa ukuthi kwakuyisizini emnandi la izingelosi zehla nje hambe phansi emhlabeni ziletha ama-message. Into emangazayo lana uGabriyeli omunye walezi ngelosi esithi ama-archangels, ingelosi enkulu. Uze uGabriyeli uma ezethula asho ukuthi mina
ngibona njalo ubuso bukaNkulunkulu ngoba akusona zonke ingelosi ezibona ubuso bukaNkulunkulu njalo. Uzwe abantu abawu-2 kodwa uGabriel uyilaba abaseva kwi-throne. Yeah. Uyilaba abaseva kwi-throne abasebenduze ukubembuka ubuso bukaNkulunkulu ukukhishwa moya. Cabanga nje wena awukalezwa naseni-right. Kukhishwa loyo obona ubuso bukaNkulunkulu njalo. Loyo uya entombazaneni. Uyintombazaneni. Ukuleyona ufuna uthathe serious lapho. Ufuna uthathe serious ngoba mawusuyixoxeliwe wayireceive kungenzeka uqale ukuba nembono ngeengelosi. Amen. Amen. Awukalezwa ngithi mawusuyixoxeliwe wayireceive ukuthi ingelosi yayiya entombazaneni uMaria kuthiwa uzoshada noJoseph. Ingelosi iyamvakashela. Ingelosi iyamvakashela. Ngifuna uyizwe mina. Amen. Enye into eyomlala bazalwane ukuthi iBhayibheli ningalenzi liphile. Imenze uNkulunkulu aboNkulunkulu ovalelwe eBhayibhelini abesengakuNkulunkulu wenu. Manje benginkinga yami ukuthi uNkulunkulu wami angimvalele eBhayibhelini. Futhi akayeke uNkulunkulu ngenxa yakhe. Amenzi abe uNkulunkulu. uNkulunkulu with or without. Amen. Noma iBhayibheli lingathatha uNkulunkulu uzomkhoza uNkulunkulu uNkulunkulu akenziwa ngeBhayibheli ukuthi abe uNkulunkulu. Mungasika kulelo nto uyozwa ukuthi kumnandi kanjani uhamba noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ngapha kaGenesis engakabhalwa uGenesis. uNkulunkulu ngale kwesambulo sewuvaliwe umbhalo. Uyaqhubeka lo uNkulunkulu. Angazi bangaka abantu abangizwile. Ngifuna simphilise aphile uNkulunkulu. Uma ifika ingelosi yakho ukuthi uzofundelana avalele iBhayibheli nomfundi uhleli phansi uzoba right. Uma ngicela ngiyele lapha uma ingelosi ifika imbingelele. Ashumayele ngempela. Yangena ingelosi kuye yathi wena ophiwe umusa inkosi inawe. Abang fike kwayizulu libingelele. Bingelelwa izulu. Wena nami ngizokwethuka. Ngoba ithi iBhayibheli Maria wethu wethu sobingelela. Engibuza ukuthi ukubingelela kulo kubingelelwa kanjani manje kuthiwa ukubingelelwa bathi hayi ngalendlela. Ithi ingelosi nayo ingelosi elethu umusa ayimangele. Nayo iqabelile ithawe umusa ewuthwele ezowethula. Angifuni ukusho mayelana nentombazane. Ithawe umusa ezowethula entombazaneni. Manje into yokuqala ifika uma abachazi indaba bechaza bathi uMaria untombazane ekuthele wayivamile ethempelini esontweni ayoklina. Bathi yakufikela eklina. Manje ngathi yakubuka ukuthi owenzeni wonjani lo emthunywa kuye. Ibuka ithi Baba izinto njalo iyabuka iqale ukuthi intombazana bani lena. Intombazana intsha. Sibulethe inkosi.
Angazingezwe inkazana. Wena. Yo. Wena unjani? Wena ubusisiwe. Awufunde sesafuna. Wena ophiwe umuntu. Hawu. Inkosi inawe. Inkosi nawe. Ubusisiwe esifazaneni. Ubusisiwe wena esifazaneni. Qhubeka. Kepha yena wethuka ngezwi layo. Wena ungeke ngwethuka. Maybe singelosi samazamini. Wena ophumusa. Manje ke usungaxoxa nje ubhekele useduze kwakho ngoba nihleli kahle. Uthi bewazi yini ukuthi wena uphumusa. Umbheke nje ukuthi kodwa Nkosi yami bewuyazile into wena. Lapha sikhuluma ngentombazana bazalwane. Ingakho angena ngeni laphana kuyengage in fact kuyiphikiswano zama-social media. Kodwa mangizwa kuthiwa khona amadoda akwayo lapha athi thina singashubayeli ngoba singabantu besifazane. Ngiyakufuna ukuthi kube nespeech engideliver ngithi ngicela amadoda amyeke uJesu. Myeke nje ahlukane naye. Ingane yethu leyo. What's
ngishiya uPetro, yathi ngitshele noPetro. Kwaphuma amantombazana, ehamba phuma ngene, ehamba ngomosa, ehamba kuze ukuthi angibonanga yini ukuthi bangapha abapostoli, ukuthi usibabonile, kodwa abanye labawuthu bahambile, bahamba bathatha indlela umgwaqo weMose, asazi ukuthi uzothatha. Kodwa abanye sibabonile, kodwa abantu bafunayo bayifanele lapha uma nje sikubonile lapha uma ukugilengele lapha namba 5. Amantombazana ahamba khona, fika ngomosa, ethi phumani madoda, athi madoda siyaphatha inkosi ivukile, ithi umhlangano usegalile. Bathi uma sebakuempowerish because njengoba abanye banyathelwa imindeni yabo batshela ukuthi bayizinto engelutho, abanye banyathelwa ilensi ngesikhathi bahlume esikoleni bakhuluka ukuzethemba. Funeka babefika la sibatshele ukuthi lalela awudingi ilensi uNkulunkulu. Manje ilensi kufikela mbongo igama lenkosi. Manje kufikana you are still brilliant without the mathematics. Daniela mina. It's wena ithathe lento yakho. Phumuza. Phumuza. When phumuza. Funda sesibuqala. Kepha yena wethuka ngezwi layo, ezidla ngokuthi kungaba ukubingelela namhlanje. Qhubeka. ingelosi yathi kuye, ungesabi Maria, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka uzakukhulelwa, uzale indodana. Phansi sithando sami ungevali bhekile. Bazalwane, ngithi mina mangiqala umuntu wesifazane unesibeletho to give birth. And uthi give birth kunoma yini okufuneka izalwe emhlabeni. Uka ingelosi break ama-protocols ithi uzosala ungalalanga. Kodwa nje wena into engiyiletha kuwe uzokhulelwa futhi uzozala. Futhi uzozala nje uzozala indodana. Sizwazwa le ndodana. Kodwa ulalele lento ethi wena uphumuza lalela ungesabi ngoba wena uzokhulelwa. Yazi mina ngiwuwe ngabe sengelight. Futhi ngabe sengelight bengizothi mina Bishop Thandaza manje siphuma ngoba sengelight. Ngoba mina ngizokutshela ukuthi uzokhulelwa. Uzokhulelwa without Jesus. Abantu uzodeliver into enkulu kangaka emathuba. Wena uzokhulelwa futhi wena you give birth a son. Imali yiwinto nje ehene. Imali you give birth without a man. Amen. Too much. Utangibambe ngiyeke. Uzosala ungazangihlangane awudingi indoda kanti udingani umusa. Amen. Ngichaza ngisishile masiyathi ufumene umusa. Yesina niwe abena mtshela umhlela thina ufumene umusa. Mina ngimwe nje ngabe ngiyamtshela ukuthi ngicela uphele mina ngifumene umusa and now give birth. Ingasasalanga ingane enamehlo izozalisezini. Hey, Jesus. I'll give birth. Faithful, uzosala. Noma enani ingane
ngikhishwa isibeletho senyama, but I will still give birth. Ngizozala noma angisazalanga ingane, kodwa ngizozala. Ngoba ngizozala isipaza shop. Ngizozala, kodwa mina ngizozala, ngizozala. Ngoba mina ngifumene umusa. Umusa yiwona onginikeza i-strength to give birth. Amadoda amshana selile, it's fine, kodwa izulu lingivukile. Usayi, uzokhulelwa. Bayizokuthola besifazane ukuthi mekubo. Wena uzokhulelwa. And ningafuni uku-abhotha ama-dreams wenu, amaphupho wenu, ningakafiki kuwo. Ungayivumi leyo nto, lwana uthi this is my dream, and niyofika kuwo. And ubusuloku ukhuluma uthi ngelinye ilanga, mina ngizosala. Ngelinye ilanga, mina ngizosala. Uzosala kanjani ngoba unandoda uthi ayidingi indoda lento, dinga umusa lento. For me to give birth, ngidinga nje umusa. Imemezela. Mfundisi, imemezela umusa. Umusa ufika u-overtake uJoseph. Overtake umusa. Yadlula. Umusa uthiwa usufumene. No, niyekelo. Izulu lizobathenga lo. Kufanele izulu libathenga uJoseph. Kodwa wena nje asikhulume nawe wena ufumene umusa wena. Ladies, ngifuna nje ukuthi ngahluleka ngizange ngifike e-university, but I will give birth. Education angitholanga, but I will give birth. Because ngizogcina give birth not ngolayini wa-education, kodwa ngomusa. Ngomusa. And inkinga kayomusa uyaba-overtake abantu. Badlule umusa. Baphethe ama-diploma, baphethe ama-honors. Uyingozi umuntu womusa, I'm telling you. Uyingozi umuntu womusa. Umuntu womusa udlula abantu kahle. Udlule umusa, udlule abasana bebusana. Manje kwenzeke kanjani? Ubani loya? Ufike kanjani lapha? Umusa umthathile. Loya mntathu umthathe down. Ngingilutho. Wambeka onemfundo. Kumela Nkosi. Uphumelelise. Ufika usaba esaphokho. Esehamba kanje egcwele
Washiyaiza kumsawabana bathi bakhala ukuthi ayinyaka bathi umusa uzokusiza uzokuyiqoqa uzogayina istrength somthwala lomntwana uzohamba iqonde sande ngoba manje uzokhulelwa umusa ufikela uNgamanowa. Ufika uNgamanowa, ufika unkosikazi kaManowa, umusa ufike ibingelela, umusa uyixoxa umusa unayo into yokukhuluma. Ufika uthi umusa uNgamanowa, hawu uyinyumba. Kusho umusa uthi hawu uyinyumba, awuzali, awuthi ngitshele uzokhulelwa, uzozala. Into nje kunezinto kufuneka uyiyeke. Akunathi makujatshulilwe bese uphuza iwayini. Yiyeke iwayini. Ngoba umntwana uzoba umnazali kaNkulunkulu. Ungambeki iphupho ekhanda lakhe. Mina ngiyinyumba mina mayifika endodeni yakhe athi ufike umuntu uthi uManowa ube njani uthi uManowa isimo sakho bebukeka njengengelosi. What a grace. Athi utheni uthi lo muntu la ngizokhulelwa. Kufuneka ngizale ngane ekhaya. Uthi le ngane ngizoyizala izoba umnazana. Ihlukanisele uNkulunkulu. Mina uthe angingaphuza utshwala ngingazidli izinto engicolileyo. uManowa ayiziguqweni ayothandaza. Athi uNkulunkulu owafika ngami. Bengicela ukuthi nami ungivakashele. Athi uManowa bengicela ukuthi umuntu owabonakala kumngami afike phela nakini nami ngiyafuna nami ukubona lo muntu. Yaphuma ingelosi ezulwini. Wangatholakala kwilocation uManowa for the second time. Siye. Yafika ingelosi yasinokubona. Oh, mama, inodami ufuna ukubona. Ngizama uhambe. Wagijima wayemasibini. Eyona indoda kathi uthuma baba loya muntu owafika ufikile futhi suka ngejubane indoda ilandela unayo mayifika ithi uma inobonakala umuntu wesifazane lo ongami ithi ngelosi mina athi lokwenziwani umntwana mesezelo olungaba lelo abese ithi ngelosi ngakhuluma ngawo kona lokho engamtshela khona akokwenza lokho ngoba umntwana uyobonakala abala ngendlela ufuneka ishuyele le ethi kokwenziwani umntwana okusizele olunye yazi ukuthi yalana ngiyotshala ngelanga ndana olunye sesokela
Bishop, uyavela phi ipolitiki? Kwenzeka kanjani? Ufike njani? Ungene kanjani? Njengoba esho njalo mina ngiyaphuma ngingene eParliament, ngethula izibishi zami, ngenza ama-question ami, ngenza imisebenzi yeParliament, bona bayabuzana ngokuthi umusa. Ngifuna ngasegcineni imfundiso. Akungabi bikho umuntu wesifazane ofa kwisimo ahlangane naso. Noma yini ohlangana nayo ya-disappointa. Noma yini, mina ngifuna usukume la okhona, usukume uthi ngiyasukuma ke manje, ngiyasukuma ke manje. Ingabi bikho into ofuna ukuthi ikubulale ohlangane nayo empilweni. Umuntu wesifazane oguqa izandla olindele ukwenzeka nokwenzeka. Mina bengisitoka ePitori eMarabasadi, ngabe ngositoka ePlaza, ngivalile impahla zami kwiloka ePark Station ngibeke ngedebheni, ngifike ngisitoke ngibuye ngithathe impahla zami ngingene kwi-train ngihle eKaapstad. Can you believe? Ngithathe imoto ngiya kaSkhosana ngotayisa mina. Ngikhaphela mina engihamba mina ngesitimela. Cha mina ngakangizwe ngihambile mina le. Ngiyafika la eKaapstad, thatha imoto sengiyaphakathi kaSkhosana. Ngo-9 ekuseni impahla zami zonke imithwalo yonke iphelile, ithengwe yonke, ngisele nemali ngalokho i-1,000 esandleni. Abantu bathi sifuna impahla silandele ezinye. Ngithatha imali. Mama ngikhula baqala ngo3 badluliswa isitimela.
indoda ayifuki idayise lana nansi imali yami ikhula ithathi niyabezwa ngithabalula nemali yami abantu bezoshiya imali. Wake up and do something. Ubongi ubusiness lead uma ungafike ema-office abo i-office yomyeni wakhe bangu-business somebody i-office yomyeni wakhe i-office likabo phushwa ibhizinisi phusha umsebenzi lapha ekhaya 10 minutes. Sipake bonke, sipake sitokhula. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu, amen. Ngiyabingelela Bishop egameni likaJesu. Ndizwa abafundisi, ngiyabingelela, amen. Worship team, ngiyabingelela egameni likaJesu, amen. Nami ngumuntu ofuna umusa abazalwane, amen. Mina mshumayela ngiyimshumayela uma uyangifaka nje kodwa angiyimshumayela. Ngiyasetshenzwa sebenzeni bomama, ngiyasebenzeleka futhi. Ngibona ngathi isikhathi esikuso manje uNkulunkulu usenzele ifavor singabantu besifazane. That is why kunento ekuthiwa women empowerment. Asingalindi ukuthi ukhona umuntu ozayo ozosiempowera. Njengoba umama esho, uma kuneyingane ekhaya ungenzeka noma yini kuwena, kumele zikwazi ukuphila ungekho. Uyakwazi ukusebenza uvula ibhizinisi nengane zakho, uyakwazi ukuvula ibhizinisi nabafowethu uma ngabe nisasekhaya. Nikwazi ukuphuma nithenga amakhaya enu as different women lapha ekhaya. Asingahlali sife sithi ngoba simuntu ozosisiza, amen bazalwane. So ikhona-ke mama-shopho ukuthi siyasebenza, sisebenza nomyeni wami, sisebenza sonke, sisebenza nanengane yethu engayithola-ke uma ngifika namhlanje noma ushiye mama ukuthi kuney'ngane esizithole emshadweni esesenjalo. Sisebenza naye firstborn yethu engayifika uma ngizoshada. Asihlali nayo nje, ahlala noma wayo. Sifundisile, iqedile ivasithi, ihlala noma wayo, ihlala nathi. Ngafika mina ina-7 uma ngifika emshadweni, sisebenza nayo firstborn. Siyafundisa iy'ngane. Ingane zodadewabo kamyeni wami siyafundisa, siyasebenza njalo. Ngoba siyabona ukuthi akuzona zonke ingane esiyizele thina ezivele esibelethweni sami. Nezingazalwanga yimina siyazikhulisa bazalwane, amen. Kunezinye iy'ngane ohlangana nazo ithi mina ngakhulisa esontweni. Ngafikwa umama wasesontweni wawukhulisa, iyasebenza manje, izokwaphela umuzi yangane. Ungayixoshi ukuthi ngoba aniyazi ukuthi yakuphi le ngane. Ilethwa uNkulunkulu kuphela. Amen bazalwane. Ilethwa uNkulunkulu yangane. Ikhulise izogcina kusasa. Ezakhe iy'ngane zingakulahla zonke. Ugcine yona le yangane. Ongayazi ukuthi why uNkulunkulu ethi ifundise. Why uNkulunkulu ethi iyenzele ukuthi. Amen bazalwane. So asiphileni ngesikoma kuyaphileka sibuke amathuba asafundi ukuthi hambe sibukele uHulumeni ukuthi uHulumeni wenza njani. Ushiye umama siyasebenza kuningi esikwenzayo. Mina ngingu-business lady, imali ngiyayibona ikude, akayazi umama le. Mina ne-TLB iyasebenza kwenye indawo i-construction. Angikho kwi-construction kodwa ngasibona izikhala sokuthi lo mshini wenzani, bangitshela ukuthi wenzani. Ngathi manje nisebenzisa amakwenze njani ukuza labo baba abasebenza kule construction site. Bathi sisebenzisa ugubha, sikhiphe ihlahla. Ngathi manje owami ngifaka lana ngelanga nginikeza malini, bangitshela. Ngafika endlini ngatshela baba, ngathi baba ngicela ukuthenga lo mshini. Bazokwenza lo mshini uma thibo contract. Ngathi ngibona i-opportunity ukuthi in 3 years ngibe ngumkhokhela lo mshini ngokuqeda. Uzokusebenzela la ekhaya, usebenzela thina. Namanje lo mshini uphelile ubhadala, uqalile lisiye usebenzela thina lapha ekhaya. Sihambeni sosebenza besifazane, isikhathi sethu sinikeziwe ithuba, siphuzisane, yabona into eyi-problem lapha emakhaya esinayo ukuthi asiphuzisane mama. Uthi u-Abraham uma esezoyafunela u-Isaac unkosikazi, methuba leya ndoda engayazi igama layo, uthi uzofika uthole intombazane izokuphuzisa, iphuzise namakamelo awo. Angithi izokuphuzisa, iphuzise. Wena ngani u-Isaac uma ethola unkosikazi wakhe, angithi wena 60. So it's never too late. It's never too late.
wathi uzokuphuzisa iphuzise kwaba njalo ngempela wayiphuzisa waphuzisa namakamelo akhe. So uma siphuzisana la ekhaya ingane zodadewethu ingane zethu si-create i-wealth ezoba from generation to generation. Benze njalo abelungu, that is why benama-generational wealth. Abaphuzisi nje ingane zabo kuphela. Usola ukuthi nala ekhaya kunengane kabalume ekhulela ekhaya. Bayiphuzisa, bayifundisa, yakhula isinake ezinye iy'ngane. Amen bazalwane. Siyadlula esikhathini mfundisi sokuthi abantu baphile ukuthi bafuna uqashwa. Because kunento yokuqashwa ukuba amasili. Mina ngiyakuzwa ukuthi vele njengoba ufuna ukuba ngesikhathi esihoyene umuntu kanye ngesikhathi esihoyene for the rest of your life. Uzokhishwa ibesheni leyo ekunikeza amakinati. Siyadlula kuleso sikhathi. So ngiyidinga le nto ukuthi sibuye sibe nesikhathi esekululekile sikwazi ukulekelelana wonke umuntu abe namandla okusukuma wonke umuntu abe namandla into ebusisekile eyakho. It's your own thing. Usiqashe wena uyihlele wena ukuthi okay ngifuna ukusuka la nempilo ngibeke lapha. Akakakuleti. You can still give back. Amen. Amen. You can still give back. Amen. Sangiqedile mfundisi. Kulokushumayela. Izobathini abantu bami. Kulokushumayela ngifika kwendawo bese uzomuntu wesifazane onenkinga. Uzofuna ukusizwa, ufuna counseling. Uma ngibamtshela kunosisi ukucela imali, ngifike ngihlale naye. Kwenze njani? Ngiyakhala ukuthi indoda imshini. Kusho ukuthi bamtshelile ukuthi ngisikhokho makuza ngapha. Kisifile uthi inshini manje inkinga ikuphi? Ngazi ukuthi angazifanele ezilani ngithilala. Yazi nami uma benile indoda yeshile bengizokushiya wena nje ufanele ukushiya. Uyakufanela ukushiya indoda. Uhambe nogesi. Indoda ihamba namanzi. Noma ihambana nawe yini bakuvalela amanzi akho amanzi wakho. Hayi nogesi lana. Hambe yogeza. Awudingi indoda ekubeni ukuthi clean. Udinga amanzi ne-sunlight. Udinga isiphepisayo futhi. Wena uhambe uyogeza ube clean sizokwazi ukukhuluma udaba lwakho. Esikhuluma ngokwenza ukuthi baluwashe nje ikhanda lakho ukuthi abaluwashe bakufaka ishampoo bakufaka i-conditioner bese ngoba uney'nwele zakho usuke ekudonsi iy'nwele bayibophe bazenze uphondo wena usugezile ube clean usugqokele into ethula bright. Ngakwazi ukukhuluma nawe njena ukhuluma nawe njena. Kulunjekela nomuntu ey'nwele oyohlangahlangenile into yona. Ake sikulungise wena wena nje ukhanye wena ukhanye ungaphinde into yona. Mawusugezile sisi manje nithi yini lesi? Oh ufike nemoto? Yebo. Njengoba ukukhala nje ukhala indoda nemoto. Hayi nemoto mfundisi. Inombase nisana. Nithi yahlanya wena. Yahlanya. Wakukhala nemoto inombase nisana. Uyazi ukuthi vele indoda. Nithi ufuna indoda eshafayo wena. Indoda eshafayo chile endinake ngibuyise. Na indoda wena usele nayo. Nebhizinisi esandleni zakho wena. Yindawo uhlala nempilo. Usele neveni girl. Ilokhu base. Wakukhala ufuna ikhansele ngishiwe indoda ukuthi yongikhanyela. Hambe yogeza wena
phela nomhlobisi ke ngathi kusuye kopha enye into ezosihlanganisa ilabo phaqo bahuduleki yawo ikwazi ukukhuluma nento omncane ngangawe kangaka ohudulo phaqo mina uthi ufuna ipushini nje impota yini phakamisa umzimba ngohamba ufuna ukudula umzimba sisi cela ungene esipha ngithi uhamba ngeseni yakho paka iseni yakho la ungene esipha uthenge ijuice 100% encane ngithi ungathengi ufufu uzama nempi yeke lonto leyo thenge ijuice 100% encane delele ngithi uthenge idimazi uthenge pepper chipi uthenge idimazi yashisa la isendalini faka idima uthi uzongena esipha ulikhiphe emehlweni ulikhome ekhanda usudlalisa isikhiye seveni yakho uye nasemasitshini dlalisa isikhiye seveni yakho uthathe ijuice 100% ubuye ushaye uphume ngomnyango uyivuka uthi sakuyivala ubeleceleni udukisa iveni uhamba uzoyivuphile ladies abuye ugele bafowethu angisamboni akamuntu kithi mina fikile nje umuntu bathuyele amithwele ngathana ugesi ukuthi njani konke konke kahle ubophipholo lakhe umuze ilente ngathakabe yona asixoxele sixoxe business uzokwenzani ngeveni ukuze wenze imali usani ukhala phekwenqondo hlaphe do something hlabeni akukhona into oyenzayo for your life asisiphakamise angeke kushiye okay ushiye mina ngishile ngahambela kafuthana naye kumabhawuza kapetrol sekuthenga imoto yabo ngoba wayithatha zonke imoto hamba nazo i-divorce was unfair ayizange iye court ngadivorcewa ngingekho ngabona nje sekulokuye abantu sengiselekepha asengiqala impilo ngingekho basho basengitrayive imoto yami nje kodwa indoda yangishiya kunaye kanti uthela petrol Ufika ngesikhathi ikhosela uthi wena uhlala ngime nje kwibhawuza eduze